hey ngithi ngikukhuze njengoba sowufuna ukushada wena and nawe umoya wakhe yakutshela ukuthi ushada nendoda wrong or nonkosikazi wrong but zenzela ifavor ungashada nendoda wrong bese uba no-MC wrong futhi emshadweni wakho. Yeah, manje ushade nendoda yakhe wrong but ube nami u-MC wakho right, kube mnandi ephutheni lakho, understand, kube mnandi noma ukhala uthi but at least u-MC walo mshado wethu beka right. So ngiyakutshela mina ngiyabhukheka mina bheka ngiyakukhuza ungafani nosibari wami ukhethiwe oshade nalensizwa kaSibiya le wrong, uSibiya uSotobe wrong. Yeah, yimina ke u-MC o right, ungenza amaphutha ayithunge langeli1. Ngiyakusiza njalo. Ngibambe 0826720672 silungise lento yakho yomshado fast. Ngu-MC kungabi indaba yalutho. Kube mnandi kuhleke kwasani ngisho umfundisi. Halala, igama lami Oscar Umuhle we-iPhone 16 Pro Max. Bye bye.